umbuso wakaZulu umeya womkhandlu wala eMuswa umeya womkhandlu wala eMuswa abantu sihlezi ke siwumkhandlu wamakhansela saba nesifiso sokuthi sengathi singalimeba ibandla lamaNazaretha sekuthi like nje lizoba nomkhuleko kule ndawo. Siyazi ukuthi indawo yaseHarding indawo eseyidume ngezimo zokuthi zidubulale sekande kakhulu ngokuchitha kwegazi, so sabona ukuthi kuzoba kuhle ukuthi naye ubaba akazonyathela kulethwe kumkhuleko yilohlobo njengoba sibona nje ukuthi ube yimpumelelo. Sithemba futhi ukuthi ngemuva ke kwawo ke lo mkhuleko sothi ke kwehla ke isimo sokudubulana, sothi kwehla isimo sokuchitha ke igazi, abantu bazobuyelwa unembeza, abantu bazobuyelwa ithemba basemzwa abantu ngemuva ukuthi ke sokukhululekiwe kuyona ke indawo le yaseMuswa. INKOSI njengoba sinalonkonzo sicele unyazi INKOSI yamaNazaretha ukuba izosithandazisa ezimeni esibhekana nazo njengomzwa wabantu, isikakhulukazi ukuchitheka kwegazi nokungezwani nje nasemkhandlweni ukuthi umkhandlu usebenze ngendlela. Yingakho ke sicele le nkonzo. Siyafisa ukuthi emveni kwale nkonzo zonke izinto nezicelo esizicelile INKOSI yamaNazaretha sikwazi ukuthi lezo zinto esizicela sibe impumelelo. Siyabonga kakhulu INKOSI yamaNazaretha namaNazaretha wonke ekutheni ayenze le nkonzo ibe impumelelo. Siyabonga. Bakhona nasemaphalamende sibanganje izinto
imfundo yasesikoleni yafundiswa imfundo yasemakhaya kufanele ibheke into ozoyibuza kumuntu ungakubuze into bese uyinamathela bonke kuyena lo bese kulungiswa kahle uyihlale phansi uyalungisa anyanifisela ukuthi wasifikile wabanje isale lezimo yokuthula abantu bese konke enikwenzayo ube yimpumelelo nomphakathi-ke bese uyihlonile ubenathi umphakathi sifuna okunye masingathola okunye besehlisa amathemba angahli amathemba kodwa namphakathi awubekezelela hayi inkosi imbusise Let's
esibona ngazini singasamabanda esimcela samcela ngokukhakhela sasendlo
emacaleni. Be
la kwesekhethi yaseHadingi silapha ukuzobonga ukufika kwenkosi unyazi lwezulu inkosi yethu uNkulunkulu wethu wasebuhleni. Silake bantwana benkosi ngenxa yezimo ezikhona kulomuzi wabantu lo masipala waseHadingi, izinkinga ezikhona, ukufa kwabantu bebulalana. Namhlanje ke sibonga uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni onyazi lwezulu ukuba esikhumbule nabafowethu ba masipala la, umeya nosomlomo na amakhansela namakhosi akhona la kulomuzi wakwamasipala sihlanganyele kanye nawo. Namhlanje ke sinaleyo nkonzo yokuzocela uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni ukuthula. Siyocela la ukubuyisana nakubafowethu bemboni yamatekisi ukusebenzisana kuphela ukubulalana. Sinethemba ke elikhulu lokuthi kukhona bonyazi la, unyazi lomlamuli, unyazi lomphilisi, unyazi lizinto zonke nje ezinhle ongazicabanga. Sinethemba ke elikhulu ukuthi ukufika kwalo la ngoba lihambile la qalile eThempelini ensindisweni la lamukelwe khona ngokusemthethweni, laphuma lapho laya kwamasipala eoffice la benezinkinga khona zokubonakala kwezimo ezingezinhle zezinkukhu ezimnyama ezingaziki ukuthi imbangela yalokho yini, kodwa lingenile unyazi eParliamente la kwamasipala lajabula lathokoza. Sililandela njengamaNazaretha nabo bonke abakhona nje umphakathi okhona wala owakhele amakhosi akhele iHadingi okungumuzi wabantu masipala wala. Ngakho ke siyabonga kakhulu ukho unyazi la. Siyacela ukuthi unyazi lwezulu lo uNkulunkulu alinqamule izimpi ezikhona la kubafowethu benokuthula, kuhlaliswane ngokuthula ngoba unyazi liyinkosi yokuthula. Washo njalo ubaba uProfessor Maphalala sise-ICC wathi unyazi liyinkosi yokuthula. Ngakho ke siyacela ke ligcwalise kufezeke leso siprofeto, kufezeke naleso sifiso. Unyazi umuntu okuthula. Siyacela ke kuNkulunkulu wasebuhleni asilethele ukuthula kulomuzi wabantu, bathokozile abantu njengoba ubona bugcwele la egroundini, bajabule kumnandi, banikelile abantu bezibika izinkinga zabo. uShembe kumethula wabathweleyo. Sinethemba ke lokuthi sothi masibuyele emakhaya itheke inkosi mayise office lapha eParliament la kwamasipala yathi yafisa ukuthi mayibuya ngokulandelayo buye sezingasakhulunywa lezi zinto ezimbi ebezikhulunywa namhlanje. Sinethemba ke lokuthi kuzoba njalo, unyazi lishiya ukuthula njengoba lingenile office. Ngiyazibongela kakhulu egameni lesekhethi yaseHadingi umfundisi umzulwini okhulumayo. Ngiyabonga.
ukunyakaza bomama usanda ukunyakaza ucane nje sithule sithi du usanda ukunyakaza laba abanyakaza ubenza Shumari Mazibuko, Shumari Mazibuko, Shumari Mazibuko, Shumari Mazibuko. Mfundisi bamfundisi Ntombela, bamfundisi Ntombela, abaphuthume ezulwini bamfundisi Ntombela. Shumari Mazibuko, mfundisi Ntombela, Shumari Mazibuko. Ya, siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu uJehova Thixo okuyena wangenzela imangalisi ngisejele wangikhipha ejele ngigwetshiwe iminyaka life sentence and 32 years namhlanje ubaba uzonyathela ezweni lakithi eHardike kodwa inhloso ngqanga ubaba azonyathela lapha ubeya emzini wasensindisweni oyithempele likhona lapha eHardike wasekuhlangana nokuthi ke bebecelile ukuthi baba kaletha umkhuleko ubaba ke nje lapha ke uzoletha umkhuleko okuwona ozocela ukuthula kule ndawo yangakithi enomsindo oyinhlobonhlobo ukulimazana kwabantu ukulana kwabantu uShembe seletha lo mkhuleko ukuthi uShembe azofaka umoya wakhe le ndawo lusula nomhla 13 ke kuMashi halo usuku olukhulu nje lungijabulisa kakhulu nami empilweni yami ukuthi ngineminyaka emihlanu ngiphumile ejele ngakhishwa unyazi lwezulu ukuthi ngempela uNkulunkulu ayezazonyathela ezweni lakithi cela ke ukuthi ukufika kwaKashembe ezweni lakithi amakhosi amadala akhelele lizwe akhona inkosi uMachi, inkosi uTshali, inkosi uDlameni, inkosi uDuma nomkhosi bakaZungu siyacela umakhosi avuka ame ngenyawo nawo akhuze izimpi ezikhona lapha ezweni lakithi siyacela ukuthi uNkulunkulu unyazi lwezulu mayesehamba lese kuyela emzini wakhe waseNazaretha lapha ekhona agxile khona emzini mkhulu bese umoya wakhe usale lapha usale ukuthula usale uxolo ebantwini usale ukubambisana ebantwini usale ukuzwelana nabantu siyabonga nje kakhulu nokuvashela amakhosi asuka endaweni ezikude ezahlukahlukene ezilapha kulomkhosi esikhonza nawo siyabonga ukuthi uNkulunkulu kaShembe walethile kule ndawo siyacela ukuthi uNkulunkulu kaShembe asikhumbule akhumbule bonke abantu abakhona siyabonga fale nangu me ngeke somlomo ulandwa aphi manje nangu baba bekuwe naye sondela yeah hayi sibongile ke somlomo uba kulo mkhosi wenu namhlanje kube isikhathi sethu ngabe siyaqhubeka sihlale manje hayi sisambile isikhathi sibalekana nezingozi ngoba sihamba nabo abawujwayele lo mgwaqo ngicela ukuthi konke ebesizokwenza la uNkulunkulu engathi angalula isandla sakhe alikhumbule lelizwe okukhulu kakhulu ke sicela ke ukuthi abantu balelizwe baba madoda bangabe abantu besilisa
ngoba ubudoda ukuvikela yonke into ekhona, ukuvikela ingane, ukuvikela umama, uvikele nje nayo yonke nje into ekuphilwa ngayo emhlabeni, uphele ke nokuchitheka kwegazi. Phela makuchitheka igazi kushuthi abantu besobe ngasazi benzani, akube ukuthi mangabe bengabonanga kahle noma bengabonisananga ngesolinye babuye bamemane bahlale phansi. Into eyoniwa ngomlomo ngeke ilungiswe ngesibhamu, into eyoniwa ngomlomo ilungiswe ngomlomo. Ngiyacela ke nje basahamba namhlanje engathi ngasala kunokuthula kulelizwe. Futhi into ezokugitshelwa uya kumasipala, sicela labantu laba singisho engikhulume ngabo baphathane kahle, bahloniphane, bathandane. Uthi makhona ila bengabonanga khona kahle ingabe khona impi. Lelizwe lesalithola ngetafuleni lakho etafuleni zake lilando ngesibhamu. Thina ke izinto fanele silungise ngetafula nathi futhi. Singaluli umsebenzi wamaphoyisa wande. Nawo akathola ukuphumula namaphoyisa ke hambe nje izwi langabe ufuna icosha idumbu efuna neyigebengu ebulala abantu. INKOSI inibusise libe nokuthula.